Nkosi kuyo lendlu yakho zibusisi zinhliziyo zethu thina sonke lapho kuhlangene ababili nabathathu nawe obakhona lapho bebuthene silungise Nkosi thina bantu bakho thululela moya wakho ezinhliziyweni masivumelane nawe Jesu Nkosi ziqinisi zinhliziyo zethu ngamandla akho senze sikuthande sizitele thina onke amandla ethu sikuthandisise. Matthew 18. I had no space la, so sidlule amaculo engiwathanda angisawarejistanga ngosuku ngedlula Jesu namhla ngiyaqhushuma. Angithi vele ifoni beyigcwele from last week ngizama ukudelete amafayili. Matthew 18 verse 20. Uchida isifuza imvu elahlekileyo inceku engenasehawu. Verse 18 17 uma enqaba ukubezwa tshela ibandla, uma enqaba ukuzwa nalo ibandla makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini konke eniyakubopha emhlabeni kuba kuboshiwe ezulwini, nakho konke eniyakubukhulula emhlabeni kuba kukhululiwe ezulwini. Wayengafaki indaba yaleli kuza ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu ngegama lami, ngikhona lapho phakathi kwabo. UkaMateyu 18 verse 20. Iphathi yesi-2 iyakufaka, iphathi yokuqala yiyo engakufaki. Ayithi le phathi yesi-2 ithi uma ababili noma abathathu. Uma esikubophayo kwenjani? Ikhuluma ngokubopha ngithi. Uthi ngiqinisile ngithi kini konke eniyakubopha emhlabeni kuba kuboshiwe ezulwini. Exactly. Nakho konke eniyakubukhulula emhlabeni kuba kukhululiwe ezulwini. Futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba
abalucelayo bayakulwenzela ngubaba usezulwini. So inayo ke leyo part ihambisana na leculo. Futhi Obesicula yiphi? Number 30, what? Number 38 lapho angithi nayo verses 2 yasho lapho kuhlangene ababili nabathathu i second paragraph eculo isho njalo ithi lapho kuhlangene ababili nabathathu nawe woba khona lapho sibebuthene. So lapho kwi chapter leyo isakhuluma ngento eyodwa ukuthi ukubaluleka kuhlangana kwababili nabathathu bevumelana ngento, because bengavumelani kuyayifanela ngoba mabevumelana then into abayibophayo emhlabeni iyaboshwa ezulwini, abayikhululayo emhlabeni iyakhululwa ezulwini. uNkulunkulu masibabili sivumelana simoya munye naye ukhona lapho. So i-verse 2 yeculo nalo ivesi lelo kuyahambisana. Into esemqoka ukuthi ungichazele lona ngazi imfundo yami ibalekile nje. but ngiqeda ukuchaza khona manje. Lichaze futhi uzofika ku-20 walapha libhale u-18 verse 20. Ngiqeda ukuchaza Ngoba lapho kubuthene angazi ukuthi why mina bengibheke into ephezulu lokuzana ngingayitholi le ndaba la kuyo. Unumber 20 uthi ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Exactly. So ehambisana nani naleya paragraph verse 2 eso ekwiculo. Khona kwasondela uPetro wathi Ungasaqhubeka. Nkosi umfowethu uyabona Ayilapho iphelela lapho osefunda khona. Bona lapha bethi ngikala phambili ayivuma njoba lelo kuzasengithola kule number 20 vela lapho bovele kubhala number 20 ayi1 lo seqale la ngaphansi akuhambelani nalento lena. Lapha izwi kaNkulunkulu lithi ngokwalapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Sibonga ukuthi uNkulunkulu noma kuhlangene ababili noma abathathu behlangene ngegama lakhe ngezwi lakhe, uNkulunkulu ukhona naye uyangenelela kuleyo ndawo leyo uma ababili bevumelana. Siyabona isikhathi eziningi ukuthi noma siyemithandazweni abantu bayihlalela emakhaya abo size sibe ngosikhathi ufike emthandazweni uyi1 esontweni uhlale khona uzenzele inkonzo wedwa uzikhulekele uyi1 uze ubuye. uNkulunkulu uyakuzwa lapho ngoba uze lapho ubiza igama lakhe. Manje noma sibabili noma sibathathu masihlangene ngegama leNkosi siqinisa ngalo, uNkulunkulu ukhona naye ngaphakathi kwethu. Yileli izwi elisho elisipha isiqiniseko ukuthi uNkulunkulu akadingi ukuthi size sibe yinkulungwane, size sibe baningi sibiza igama lakhe. Uthi noma sibabili sibathathu uma sihlangene ngegama lakhe naye ukhona phakathi kwethu. Angazi ukuthi uSathane bethanda ukungiphazamisa kodwa bengifuna ivesi elisho exactly njengala phezulu lapho sifunda khona ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Ngamateyu 18 verse lokuzana 20 njengoba nalapho ku verse 2 usho kanjalo. Silungise Nkosi thina abantu bakho, thulula umoya wakho ezinhlizweni zethu. Siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi asilungise thina abantu bakhe, athululele umoya wakhe ezinhlizweni zethu. Yiloko izwi kaNkulunkulu lisho. Nalapho abantu bezohlangana together mhlawumbe bayibandla kodwa bengavumelani, then iyakhombisa ukuthi uNkulunkulu akawulaleli lo mthandazo lo because abavumelani. So
ukuze umoya njengoba nomoya engcwele kwincwadi yezenzo 2 wehla ngoba abantu bemoya munye benhliziyo yinye. So abantu mabehlangene bewu-2 bengavumelani kusho ukuthi uNkulunkulu lapho akabi ingxenye ye-division leyo. So uyayithole makukhulekwa abazalwane omunye uthi makube kanje omunye yena athi makube kanje akunakuvumelana bayaphikisana. So lokho kusho ukuthini loyo mthandazo lo ube yi-waste because awenzanga any effect. So ukuze abantu bavumelane ngoba ama-character ahlukehlukene, yinye into engasenza ukuthi sivumelane yizwi likaNkulunkulu. Masigcina izwi likaNkulunkulu osisho okushiwo yizwi likaNkulunkulu siyavumelana, singavumelana lapho ngoba ukuhumusha okamoya oyingcwele, umoya oyingcwele uyi-one ngeke ahumushe izinto ezi-different kubantu abawu-2 ngezwi elilodwa. It can't be. So kusho ukuthi kukhona lapho kuwukuthi ama-division amaningi amabandleni abangwa umina, uself nama-interest abantu ngokwey'nhliziyo zabo okukhanda i-division bese abantu abaphili because akuna-unity, akekho uNkulunkulu lapho. Imimoya iyazihlalela ayiphumi because akunayo-unity kubantu abakholwayo. I-unity okukhulunywa ngayo akuseyomuntu okholwayo nongakholwa, eyabantu abakholwayo. Into eyenza umehluko emhlabeni ukuvumelana kwabantu abakholwayo. So it's not le unity efunwa ama-socialist nama-white liberal ukuthi sibe united. I-unity yabo ithi sibe united ngokuthi sicishe igama lithi Jesu khona sizoba acceptable. Asikwazi ukuya kuleyo unity, singamane saba divided ngoba i-unity ephikisana nezwi likaNkulunkulu. So sidinga uthi noma kukhulekwe especially kwizinto ezi-common, ake sithi sikhulekela isizwe samaZulu. Masikhulekela isizwe samaZulu, omunye makezothi babulale uNkulunkulu, bakhohlakele bajwayele ukubulala abantu, omunye athi uNkulunkulu baphilise obahawukele, kahle uNkulunkulu uzolalela bani? Yabo leyo nto leyo. So it's a problem if abazalwane bengavumelani ngepoint babe munye ngoba kusho ukuthi leyo mkhuleko abawenzayo usuke ungasebenzanga lutho. Yingakho-ke kunale mikhuleko le yokuhlanganyela, kube nohola umkhuleko lowo phambili, abanye nabo belandele ngemuva bevumelana nalowo mkhuleko. So sometimes I think even nasemindenini yimikhuleko eshoda kakhulu ukuthi umuntu oyinhloko ekhaya kube nanomikhuleko ethize ayenzayo ukuthi kuvumelwane ukuthi okay, for i-purpose yale ndlu sivumelana or ngithi makube kanje and therefore kuvunyelwane ngokomkhuleko ukuze kube kanjalo. Amen. Amen. Sesingacela icele futhi 4 no 5. Masivumelane nawe Jesu Nkosi, ziqinisi zinhliziyo zethu ngamandla akho, senze sikuthande, sizidele thina ngawo onke amandla ethu, sikuthandisise. Baba wethu sesibili